Vai,
Hayi ngiyabonga makati nami ngilona ikati ukuthi manje namhlanje lo msebenzi ngabe nginina ngibonga nje ukuthi ningathi ngoba mhlawumbe ikhona into ukuthi nangalathi naba uyithomile ngijabulisa kakhulu ukubona ngivakashele lo muzi wakhokho bami ngoba nabo baba makade bazala thina baba makade nathi sizala abanye baba makade yayifuna ukuba ikade lathina Inkosi imkhulise inkosi imbusise ngiyabonga Makade ukudala uphambi kwenu noma kwethu sonke ngayikhithi ngaphandle ukhona uNkulunkulu wethu unyazozulu sekhulumele uNkulunkulu wethu ukuthi azasilekelela abe nathi kule mpilo esilwayo yamandiya asihlukumezayo la endaweni kepha uNkulunkulu esemva kwethu sonke isikhathi asilekelela ngoba sesiyiqadi ngempela ngiyabonga-ke makadi niphathe kahle kanje ngiyethemba bakubona kokudla bakuphela lapha makade ingakwazalike ngalezi instrument engiyiphethe hayi ngayizali nale ndoda sizobusa namhlanje ufuna ukubona indoda isi 20 washing ngiyabonga makade inkosi imbusise Here's Napoleon. Ada mana dikit sel Napoleon. Hai. Engan. Orang pengen lagi kerja lagi.
Namhlanje
Sishaibo setu hadale pansi hamure. Kiti ya iwe kuku bastante. Kiti ya iwe kuku bastante. Kiti ya iwe kuku bastante. Iwe kuku bastante. Ah, iwe kuku bastante. Iwe bastante. Iwe. Ewa kamana nguzo. Iwe kuku bastante. Iwe kuku bastante. Iwe kuku bastante. Iwe kuku bastante. Let me
Wednesday. People are saying, "No matter." I will not act. Baba, wait to Baba when I say so. Okay, I wish you go on to the banana. I said, what are the things of the business? I was shooting a thing I buy it. Well, we said all the sign, the show, but the mood on my time for it. So the one I paid was I bought. She's a boy. I'll see. Is it big room?
And
tukosindisinzi. Very serious.